Njengamanje bagqamza kwethu ekusimpuli nje isosho into eyodwa ebalekile ukuthi sele sihlanganile lapha eDenver Australia nengqole yethu endala ubaba uShalazile ke sesibonge kakhulu ngomsebenzi omuhle awushilo nesibusisa sikhiphileyo sihamba naye sibheke kwaMayimaye sebakwazi umhlola ukuthi isiko lakithi ke nemvunulo yakithi kungenzeka kanjani ukuthi idlale itabani siyacela ke ukuthi uhulumeni namalungelo azi itabani alungile akazakhela ama-toilet ezakhela imizi kodwa angathathi imvunulo yethu esithandaza ngayo abesethi hey itabani ngizobe ngi-addressa ination manje ke mina lapha na ke ngo-1 o'clock lapha kwaMayimaye ngi-addressa ination akho nje angivimba angizuvinjwa umuntu kodwa mangabe itabani zize kwaMayimaye ukuthi zizodla zilethe ibhizinisi ezithenge sidlalele ngoba bezivele siphila nazo sikhona kodwa hayi ukuthi sivunule imvunulo yakithi so namhlanje asikho isitabani esoke sigqoke sibhince sifake umqhele yakithi sifake imvunulo yakithi nangazathu sine kusakhe itabani manje asesukuzwa ngani manje sangishilo kusho mina ungizwa mina nomkhulu kusho mina uZulu kusho mina umuna wesile wangikhombayo umntwana ongaphindangene wangishiya wathi angisale ngilolu Zulu ngoba yona nto phela sele nayo ziyakhala manje Sohlupha